ngeke ngigxile kakhulu ohambeni lwami kepha ngifuna ukubabaza izinto ezimbalwa ukuthi abafowethu lapha ebengibashiye ngale nje indaba zomahekho lo owenzekile kunabafowethu lapha abagijiswa abantu kanzima lapha ngayo imoto yakithi le ko Friday bebagijimisa lapha bebalandela beqhumisa ibhamu ngemumva bethi bafuna mina kulungileke lokho akunankinga ngoba phela njengoba nathumela lesi star senu ukuthi singideclare mina as number 1 umuntu ophinda ngena akuvumele lokho ngoba mina inkatha lengifunayo umgunyuko umkhuleko yidada yabo uyibona kabantu laba abangalungile abangafuni ukutshela amaqiniso kodwa bayafuna ukuvuta abantu kodwa abantu bafuna babaphathise oyinkomo baqwaqwe ngothwebu beka ngafuni ukuba amaphutha akhombayo namanje nje kuyilungelo lokuholi noma imupho usuke ephethe ukuvula amathuba emsebenzi kodwa kuyicala i-corruption ukuthi ungamholi onjengwana ngubaba uKhumalo umkhonyovu ayomaphekwa abantu kwamalunga enkathe egcwele athi ozibamba nolibambana ngabafaka emsebenzini namhlanje bangijikela nosubani amfaka emsebenzini bajika bangijikela ufaka kanjani umuntu emsebenzini lokho engingakwazi mina akasho wavula amathuba emsebenzini wabafaka emsebenzini that is corruption usebenza konke bazabantu yini na usebenza kwa kunjani le human resource cha asebenza khona uchairperson wekomiti elibhekelela ukuthi cha sifake ubani nobani that is corruption yiyo lento esihlala sisho ukuthi ayisekho inhlobo ithende etholakala ngehlahla nempepho nokuqualifya inhlobo yonke into i-corruption imisebenzi etholakala komasipala kufanele wazi ubani nobani asibani kuzungene usine ngisho engasinekisi izingane zihambe zizeneka ilala na wonke imgodo yilena ukuze ithola imisebenzi icala lonke le corruption leyo nto leyo mangambuza ukuthi wayishiwa yithina into ayishoyo akazazi la ithuna ibhibhila nje hey we baba kone ngomeni la uhulumeni lo idata ngena le komasipala le komkhanya ukuthi ikhuza iqubulo zenkatha lishaya iqubulo zenkatha hep lize ngokomthetho kahulumeni ngoba linalifuna ukudlwengula umasipala ngenkatha nawo lento yenziwa ubaba uRamaphosa mina ngiyayixhayeka mina ukuthi edivele inkatha idelela kangaka inenkinga engaka komasipala kepha bese vele shayila inaphi yona line up whole line up angiliswa man line up yini lento eyenzakala ukuthi phezulu uphethe uhlabisa yena ophethe ukhokta bese ushowdwi data umasipala futhi omasipala labaphethwe yidata baphethwe inkatha baphethe kuzolonke inkatha uphethwe umasipala phethwe kulokal ekubeni labo bantu beneyinkinga eziserious kangaka khona indawo abenza kahle kuzona ngifuna uqhama ngamadlo umuntu awadlula kwaZulu kodwa umasipala abaningi abekho right ngoba babeka abantu abangaqualify ukuba bangabaholi lokho ngesihlalo singakusho abakwazi umasipala ukuba bankrupt bonke kanjena lento engiyikhuluma mina ngisemelika iyiqiniso 700 million abanye beni babuye bazositshela bathi nani batshela kanjani abantshontshe abayikhiphe kanjani imali kwamasipala kunomasipala la okuqashwa kwamathi usuku nosuku kodwa akho ngisho ukuthi i-artist eyafaka i-quotation noma yakafaka i-invoice lutho kujikela ngale wa ilantshi yamakula jikela ngale wa kodwa kanti uzosebenza emsebenzini kamasipala yini leyo nto leyo noma kuba indoda thizeni ngithi iya transfer yini yonke leyo nto leyo if we can do a thorough auditing maningi amahlaza angavela lapha ngomasipala weTheku ngiyetha lapha kumasipala weTheku uqashwa unyaka nonyaka uqashwa amaphoyisa ongawazi ukuthi amaphoyisa lawa aqashwa unyaka nonyaka kulo masipala aqashwa kanjani aqualify kanjani izingane egijima ziyayijuluka imsinsili izingane jike lapho zikwenza konke kayibizwe izingane
uyabonakala ukuthi awuseqashiwe uqashwa kanjani ngiyeza kini umsebenzi wami njenge leader of the society ukukhuluma amaqiniso enjobe njalo ni wrong ningubudwedwe enibenzayo emdodweni benzayo uma ngabe thina umfana usoleyisa ngafuseke manje ngikhuluma lapha ngimpheko sibaso babamkhulu enkandla kwena kithi enkandla ngiyaniphahla manje benginiphahla ku-UN nginiphahla emagcekeni babamkhulu ukuthi mina ngimele iqiniso linjoba linjalo lapho okhahlamba nenzani lapho okhahlamba Thembisa ingane ukuyibulala osomlomo basokhahlamba nenzani nimkhuba mune nigilayo ngiyanibuza nimkhuba mune nigilayo niwubona nami nifuna ukungibulala ningibulala ukuthi ngitshela amaqiniso angifune tender yenu angifune imali yamuntu ngikhuluma iqiniso njengoba linjalo nina senibona ukuthi nina sokufanele ukufa yethu la sizwe ufuna ungibulala wena ngiyakwazi benijahe ingane zakithi yebo izolo ngiyaceba manje yebo sengibuyileke kuyoshiyana mama kodla wozani niyazi la ngizongithola khona awuzokudlala nina mina uma nina sizoseningizimu Afrika abantu abasha engibaholayo njengamanje manga nifundisa ubugwala usho leli izwe lo lamakhehla azobaleka nalo azawosithele emathuneni ngoba afuna ukudla izwe obudala athi afuna ademand inhlonipho yokweba inhlonipho yokuba amasela umuntu omdala uyihlonipha yeqala ngaphambi ukuthi ahlonishwe isizwe nezingane nabahola abanjani abantu bikhohlisa izalukazi ama-food parcel zilimvotele egameni lomntwana okwaphinda angene ngoba umntwana ophinda ngene wayiqothe eyizondi inkohlakalo kodwa namhlanje mina inkathi engiyaziyo engiyithandayo nengake ngayivotela abazali bami mina bayinkatha baze bahambe emhlabeni beyinkatha noma mkhona manje uyinkatha mina nginembono yami ngendlela yami nami ngiqala ukuvota ngivotela inkatha kodwa inkathi engiyaziyo mina ephilayo yileyo mntwana okwaphinda angene le nkathi manje mina kangiyazi hlobo angikufihli futhi mina ukuthi into eyintuthuko esayithola la kwelakithi enkandla sayiqala ngoNtuli ephethe inkatha kumasipala kanti uvele uphethwe inkatha phambilini kuphethwe oZulu kuphethwe nabanye kwaphathwe omama umncadi wafafi umasipala ndoba namanje uNtuli esishiye esigangeni lo mama kanzuza nje uphethe lapha nje kusiyama uyihlalele nje bakithi akazi ngisho lo mgece ukuthi usho ukuthini lo ufakwa zimeya bakithi uNkulunkulu wami isono nje into eniyenzayo ke nini masinitshela lamaqiniso anifuni ukuzwa nithi ayiye ezandleni yini leyo what kind of politics is that thina kwabosha ubaba uZuma la sabhekana ngqo nohulumeni ukuthi wrong lento yenzayo Cyril wrong lento yenzayo wayethe khuluma ngapha Cyril ngibe ngikhuluma ngapha sicampaigner silwa sithi uyicala ukuthi ungabosha umuntu omdala kangaka kwenzakalani akaze silale entabeni akaze sihujwe ngoba baye understand ipolitiki badala kwipolitiki baya understand amalungelo abantu baseningizimu Afrika awukwazi ucela ivoti namhlanje kusasa uSmayila kusasa usuthi wena ufaka isibhaxo la umphakathi okhalaza khona kuyicala lokho ningizimu Afrika kuyicala lokho maqembu lenkatha eningalazi ipolitiki is wrong ifuna uzobulala igazi elimnene ngenzeni nginingijwayela kabi ngifuna ukutshanwa ngeke nginesabi futhi mina uma kwangisabisa impela nje suke impela nje engibanga ulaka mo akaze sihujwe saxabana ngishona nosihleze kalala la kwiprovince sagijimisana wagcina ngathi sibhakela lesengane namanje masiqhamuka naye ekhuzeni awumacingwane kube mnandi kuye phambili qhubeka impilo akaze ngilale entabeni ngabhekana ngqo nomalema wazochaza amafinyila le akaze ngilale entabeni bagcina ngokubhenguza nokungiphuca ifoni akaze ngilale entabeni uthe sekusunguleke iMK abantu befuna ukungidonsa ngenkani bathi ngibe iMK ngenkani ngoba nakho mina ngalolu baba uZuma ukuthi kaphume ejele ngangilolu baba uZuma mina njengomholo omdala njengokuthi age akuyona eyokuphuma ejele ngisho kuthiwa woneni akuyona age yokungena ejele icala lelo elezwa uhulumeni wethu nelezwa iANC kodwa akaze ngilale entabeni angizange ngijoin iMK ningoba nike uyakwazi ukuthi onaphinda ngene lokho kuthi nina niyangihupha nina nazi ipolitiki yegazi labo mama enishumayela kubo nentsha ekhona njengamanje ke nikhanda siphi siyalo
nikhanda liphi iqiniso lokuthi nina umuntu mayebeka umbono uyabulawa ebeka umbono nithi ngimendleleni yini nithi umuntu mayikhuluma iqiniso nithi uthunyiwe nithi uthengiwe ngithenga ubani engithenga ngani uzokwaka siphi izikulwana mina I'm a leader by born umholo wokuzalwa mina hayincenge xobo nje baba uSiril Ramaphosa oyilungiseke lento inkinga iningi kakhulu la kwaZulu iningi serious futhi lento engishoyo uzoyibona ukuthi kuzokwenzakalani lolu khetho luzayo kuzoba ukhetho olubucayi ngendlela eyisimanga kuzoba ukhetho olubucayi ngendlela nje eyisimanga kufanele kutshalwe yonke inhlobo amaphoyisa kuleli province yaKwaZulu-Natal kutshalwe kuze kutshalwe ngisho namasosha ngoba akumina kuphela ongaphephile baningi abantu abangaphephile nabalo malungu omphakathi nabanye abazoqokwa njengamakhansela ebonakala ukuthi uyathanda umphakathini athatha usibhama dutshulo imbekile umkhwanazi ukhona umkhwanazi thola sizwe ukhona uyeza umkhwanazi ya khola kubo umkhwanazi ya yena abantu mhlola mina leniyenzayo mhlola mina leniyenzayo hawu ngithi mina ithambo lomntwana okwaphinda angene ithambo lakanDlokombane ithambo likaMathole ithambo lamakhosi akithi esasandwane aluziphi inkathi engiyazile umuntu okwaphinda angene hayi le ahlabisa kathi ngiyithandayo mina leya umntwana okwaphinda angene hayi ahlabisa ngiyonitshela amaqiniso noze niyongena ogoqanyawo ngimtshela amaqiniso siyakuzwa kokunye inkinga usuke manje bese uyahlambalaza ihlamba yebo behlamba nayo impela abafana bedlama ngothunga umnandi ngithukile ngazingeli umqulathi inje ngazingeli